Ngiyabingelela ekuseni, ngiyabingelela abantu bakaNkulunkulu. Siyabonga ukuvuka ekuseni, inyama esahlangene nomphefumulo. Sibonga ukuthandwa uShembe, ethandile nezwe lonke lakithi. Into engifuna ukuyisho namhlanje, balandeli bami beTekuyakhulumisa TV, ukuthi-ke uShembe munye emhlabeni engifuna nikwazi noma ningadideki. uShembe munye emhlabeni futhi akekho omunye ngaphandle konyazi lwezulu. Akekho uShembe omunye emhlabeni ngaphandle konyazi lwezulu elinokuphilisa nokusindisa nayo yonke into wena osukuyidinga noma osukuyifisa. Uma uyicela kuyena azoyizwa ephinde futhi ekunike. Lo Shembe simlandelayo-ke bathi ngudla nebhula izintaba zomkhambathi, bathi akazeli akalali, uyizwa yonke imithandazo yakho. Bafowethu, asilandele unyazi uNkulunkulu wasebuhleni. Futhi mina ngisuke muntu manje-ke ungitshengile ukuthatha leli bandla lakithi sewuhlalisa namayeba leli bandla lizimele engabe ushumayela ngoJesu. Uyazi thina bakwaShembe kungcono mhlawumbe wethu waprofita uyayisada la wovela khona wasebaweni abaningi, nami ngiyokubungela kwasebabanini. Kodwa kwase kuba khona-ke impendulo elithi okuwena yena ongelala ngokulandela amakhosi. Kanti futhi bayasho abaningi balibanda bathi kuyofa Shembe kuhlale Shembe kufe Shembe kuhlale. Angazi-ke laba sebaqhamuka offside ukuthi kwenzenjani. Ingcono-ke la uqhamuka offside-ke ungali nami ngoba mina ngitshela wena. Uyabona uma ushumayela uyokhanda abantu, wafaka abantu emsini ohamba ngazashona ekwalasha. Uyabona mina nafa yitaba, kodwa leyo ngiyakwazi inamathunga intaba. Angimazi lo baba akangazi, kodwa ngendlela esengijwayele ngayo kwathi siyazana. Uyabona futhi uma uyikholwa ngeke ungitshele ukuthi uyikholwa wena usazonda omunye umuntu. Uzonda ungamazi, akangazi vela mina lo engizondayo. Ushumayela ngami nje ngisaba ngoba into eshuyelwa ngaloyo Johane ukuthi nami ngithatha ngibona phezu njengoJohane. uShembe usuke uShembe ngezinto ezibonakalayo. Yona mina ngiyitshela ukuthi hayi ungasabi, basebancane laba nabo kusezinqwaba.